Isenzo sihle endabeni yesizwe sakwaFodo Ka-Nombewu nesifundazwe kwaZulu Natali. Ikhuza ngehlamba sokulwa kwabafundi ezikoleni nesigcina kesikaphakele kwimpi yegodi. Inkosi uDlamini kusho lokho ngesikhathi yenza umcimbi wokubonga othisha nesigungu esilawula isikole ngemiphumela emihle kamatikuletsheni etholwe isikole samabanga aphezulu eCekeza njengendlela yokubakhuthaza ukuba baqhubeke nomsebenzi omuhle ukukhiqiza le miphumela emihle iminyaka yonke. Inkosi yakwaDlamini yesizwe sakwaFodo ngaphansi kwesifunda ugu ibonga othisha, isigungu esilawula isikole nabafundi besikole samabanga aphezulu iCekeza eseharding ogwini oseningizimu nesifundazwe ngokukhiqiza imiphumela emihle kamatikuletsheni. Kanti inkosi ithi lokhu bakwenza minyaka yonke ukuzama ukubakhuthaza ngokuthi baqhubeke nomsebenzi wabo omuhle. So kulokhu sithe asize kubona ngoba uzokhumbula ukuthi futhi bathole ama-marks amahle kakhulu kunyaka lo ofile. So ingakho-ke namhlanje sila so sibaphathele izipho-ke kulokhu esicabangayo ukuthi zizobajabulisa kakhulu ngoba sibaphathele iy'tifiketi ezo-3 nesitifiketi sikathishanhloko kunesitifiketi sesitafu. Lesi esinye isitifiketi is just a message eshoyo ukuthi sijabule kangakanani futhi siyabonga. Siyafisa ukuthi iy'ngane lezi ey'khona zigqugquzeleke kakhulu. Ngiyacabanga ukuthi ukuba khona kwethu namhlanje lezi y'ngane ey'semaklasini namhlanje zizogqugquzeleka kakhulu ukuthi ngoba nazo zizofisa ukuthi nazo ngethemu yazo yenzeke lento. Ubese egxeka izenzo zodlame ezikoleni wathi lesi sihlava kumele sinqandwe ngoba ukulwa kwabafundi esikoleni kugcina sekukapakele kwimpi yezigodi. Kuyenzeka-ke ukuthi iy'ngane zixabane eklasini kugcine sekuphumela ngaphandle, kugcine sekungenela nezinye iy'ngane ezisuka kwamanye amakhosi. Ngakho leyo nto iyingozi kakhulu ngoba once kwakhona ekhipha isikhali elimazeke inhlophe ngebhadi ishone sekusuka impi njalo, kusuka impi yeyigodi ukuthi nina labulala ubani so nathi sifuna ukurevenge. So leyo nto leyo sezeza la esikoleni sazobakhuza. Kuyenzeka loo nto la kule sikole seza sazobakhuza, hhayi impela wasilalela ngoba njengoba ngisho ukuthi iy'godi ziningi abanye basuka kwamanye amakhosi so kulula ukuthi kusuke impi. So izinto lezi sizigade kakhulu akusikhona ukuthi masisuke silapha enkantolo isikole sisibhekile. Uthishanhloko wakulesi sikole uthi ujabule kakhulu njengoba bebezobongwa ngomsebenzi wabo omuhle. Sithokoze kakhulu dadewethu ukuthi sibone inkosi yesizwe izoncoma umsebenzi wethu wokuzikhandla kothisha ukwenza ukuthi u-grade 12 lo wethu ube-grade 12 ophumelele. I-percentage esalithola ngonyaka odlulile sathola 87%. Imfihlo yethu-ke yokwenza kahle ilele ekuthenini sithole i-support enkulu kwi-Department of Education. Kuma-subject advisors athunyelwa i-department ukubambisana phakathi kwesikole kanye nomphakathi. Ezindabeni ze-1KZN TV kube kuZamando Sicele ngiseharding.